أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu la Allahu Akbar. Sengathi Allah angangisave mina akusave nawe. Kulento le engizokhuluma ngayo ijule kakhulu. Allah says futhi labo abangakholwa enkosini yabo isijeziso sesihoko. Labo abangakholwa enkosini yabo isijeziso sesihoko. Wabisal masir, yindawo embi yokuphumula. Isihoko yindawo embi yokuphumula. Bafowethu la kukhulunywa ngawo wonke umuntu ongalaleli, ngawo wonke umuntu ongakholwa la kuleli verse leli. Bafowethu la kukhulunywa ngamaNazaretha, kukhulunywa ngamaKristu, kukhulunywa ngamaRoma, kukhulunywa ngamaWatchtower, kukhuluma ngabakhonza amadlozi, kukhuluma ngeinyanga, kukhulunywa ngezangoma, kukhulunywa ngabantu abangazoni inyanga, abangazoni zangoma kodwa bakhonza amadlozi, kukhulunywa ngabantu abathwalayo bafowethu lana, kukhulunywa ngamaJuda, kukhulunywa ngamaRoma, kukhulunywa ngabakhonza izithombe amaHindu, kukhulunywa ngabakhonza umlilo, kukhulunywa ngama-agnostic. Laba bathi uNkulunkulu wawudala umhlaba wawuyeka wazenzakalela wona akanasabelo kuyo yonke into eyenzakalayo emhlabeni. Kukhulunywa ngama-atheist, abantu laba bamphikayo uNkulunkulu abathi akekho umdala akekho. Bafowethu la kukhulunywa ngabantu abazibiza ngama-Muslims kodwa benza izinto eziphuma endleleni, benza izinto zezinkanuko zabo, benza izinto ezithandwa yibo okwentando yabo, bengafuni ukulalela ukuthi umdali uthini kubo, bephambana nemiyalo kaMdali ngamabomu bazi, bephambana nezimfundiso zesithunywa sika Allah subhanahu wa ta'ala uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ngamabomu bazi, bethuka isunna ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bebhizi nemifakela, bebhizi nezinto ezintsha kuIslam, bethatha lezo zinto lezo mabezenza bese bazibiza ngokuthi benza izenzo zokukholwa. Kuleli verse ikhulunywa ngabantu abanjalo bafowethu. Lijule kakhulu leli verse leli engikhuluma ngalo. Awulaleleke. Iyaqhubeka. Ngifunda la chapter 67 Suratul Mulk, the kingdom, ubukhosi buka Allah. Kukhulunywa ngabo lana. Okay. Sikhuluma ngokhosi ngombuso ka Allah la. Sikhuluma ngawo. Okay, chapter 67 ngale ku verse bani? Ngale ku verse 6. Lalela ukuthi verse 7 uthini? Idha ulqu fiha, lapho bephoswa phakathi kuphi? Esihogweni bephoswa kuso. Sami'u laha shahiqa, bayozizwela ukuphefumula kwaso. Uma ngabe bephoswa esihogweni bayozizwela ukuphefumula kwaso isihogo. Sengathi Allah angangisave mina akusave nawe. Wahiya tafur. Allahu Akbar. Lapho siphakama, lapho amalangabe esihogo ephakama bayozizwela ukuphefumula kwaso. Lalela, Allahu Akbar. Takadu tamayyazu min al-ghayz, lapho sikhuma intukuthelo, lapho isihogo sikhuma intukuthelo. Allahu Akbar. Kullama ulqiya fiha fawjun, nanini lapho iviyo
lapho igroup noma iqoqo elithize noma umgwamanda othize uphoswa esihogweni phakathi kwaso isihogo. Allahu akbar. Sa'alahum, bazobe bebabuza laba ababaphosayo. Omantshingilane, ama-security asesihogweni, iqoqo neqoqo noma umgwamanda nomgwamanda ophoswayo esihogweni uzobe ubuzwa. Allahu akbar. Sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir. Allahu akbar. Bazobe bephoswa esihogweni phakathi, abaqaphi baso bayobabuza bathi akafikanga yini umxwayisi kini. Njengoba sinixwayisa nje bafowethu, niyobe nibuzwa akafikanga yini umxwayisi kini. Alam yatikum nadhir, akafikanga yini umxwayisi kini. Qalu, bayophendula bala wa qad ja'ana nadhir. Allahu akbar. Bayophendula bathi ngempela wafika kithi umxwayisi. Allahu akbar. Ngempela wafika kithi umxwayisi. Fakadhabna, samphikisa. Kepha thina samphikisa. Allahu akbar. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Sathi uAllah akambulanga lutho, usephutheni elikhulu. Njengoba nisitshela nje manje ukuthi sinitshela nonsense. Niyobe niziphendulela ukuthi sanitshela kodwa nina nasiphikisa, nathi lento lesinitshela yona umbhedo ayikho njengoba nisho namanje. Nobe nikhuluma ngalelo langa lelo. Bafowethu, siyanixwayisa namanje. Lento wrong le wena oyenzayo iyeke. Umdali akayifuni. Ukuze ungabi omunye walabantu laba abayothi uma ngabe befakwa esihogweni bese bephendula ngalendlela. Allahu akbar. In antum illa fi dhalalin kabir. Allahu akbar. Futhi bayakuthi ukuba salalela noma sadlinza ngabe asiphakathi kwabahlali basesihogweni. Allahu akbar. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Ukube salalela sayeka ukudlinza, ukube salalela sayeka ukudlinza, sajula kakhulu mayelana nalezi zixwayiso esasitshelwa ngazo. Allahu akbar. Ma kunna fi ashabi sa'ir, ngabe azange sibe phakathi kwabahlali basesihogweni. Bafowethu, abantu bayobe bezisola esihogweni ukuthi ukube salalela ngabe asikho la sikhona manje. Fulela kusakhanya, phenduka isikhathi sisekhona, mfune umdali wakho esenokutholwa, ngoba ngelinye ilanga buzofika ubumnyama empilweni yakho uthi uyamfuna kube sekutoo late. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.